أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صم بكم عمي فهم لا يعقلون. Ngicela uAllah umdali wethu sonke angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Bafowethu, uAllah umdali wethu sonke kuleli verse leli ukhuluma indaba eyinqaba. Uthi summun, deaf, bantu abangezwe endlebeni, abezwa endlebeni. Allahu akbar. Sengathi uAllah angangikhipha mina nawe kulelo qoqo lelo noma kuleyo group yabantu abangezwa. Bukmun, bazithulu, abakhuluma kodwa kufana nokuthi bathule. Allahu akbar. Umyun, bazimpumputhe. Yini benalezo ziqulezo? Yini benalezo zigulo lezo? Allahu akbar. Sengathi umdala angaphephisa mina nawe asisave ekubeni nalezi zigulo lezi umdala azibikayo. Uthi umdala deaf, dumb and blind. Allahu akbar. Izithulu, izimungulu, izimpumputhe. Kodwa labantu bayezwa. Kodwa labantu bayakhuluma. Kodwa labantu bayabona. Kodwa umdala uthi kumunyama thu ebusweni benkawu. Lalela ke isizathu esenza ukuthi labo bantu labo babe kulelo qoqo noma kuleyo group yalabantu labo umdala babalayo. Uthi umdala fahum la yaqilun, yingoba labo bantu labo abasebenzisa umqondo. Abafuni ukusebenzisa ingqondo, abafuni ukuvula ingqondo labo bantu labo. Akusho kambatha umntwana, kusho umdala. Lalela ngokunikeza ubufakazi bokuthi kamampela labantu laba abafunda iBhayibheli abafuni ukusebenzisa umqondo. Amaqiniso aphambi kwabo, aphambi kwamehlabo amaqiniso, kodwa benza ngathi abawaboni. Baze bacule futhi bona bathi benza ngamabomu umthetho bayawazi. Kusho bona bavumelana nalento umdala ayishoyo ukuthi abafuni ukusebenzisa umqondo. Umqondo wabo ufile. Lalela ngikutshele. More than 20 yamaKristu ngiwabuza lo mbuzo lo. Ingabe uyamthanda yini uJudas Iscariot? Wonke umKristu engimbuzile uma ngabe engiphendula uthi ungamthanda kanjani umdayisi? Ungamthanda kanjani umbulalisi? Ungamthanda kanjani umthengisi owathengisa ngenkosi yethu owathengisa ngoJesu Kristu? Ungamthanda kanjani umuntu onjalo? KusamaKristu. Uma ngabe ke bafowethu ekhona umKristu othi cha mina Mbatha ngihlukile mina kunamanye amaKristu, ngiyamthanda mina uJudas Iscariot, nazi inamba zami, ngifonele ungitshele 078 214 3189 078 214 3189 061 458 5537 061 458 5537. Mangabe wena ungumKristu noma wena ufunda iBhayibheli kodwa wena uyamthanda uJudas Iscariot, ngoba mina indida kimi lento. Uyabona mina njengoba ngiyisulumane, njengoba ngiyimuslim, uMuhammad ngimthanda ukubhubha sallallahu alayhi wasallam, ngoba namhlanje ngihlakaniphile, ngikhaliphe nginje ama-efforts wakhe, imisebenzi yakhe, imizamo yakhe ukuthi iQuran ize ifinyelele kimi, ngivuleke umqondo, ngivuleke ingqondo, ngiphume ebumnyameni ngizohamba ekukhanyeni. Ngimthanda ukubhubha uMuhammad sallallahu alayhi wasallam, ngoba izeluleko zakhe ziyangakha namhlanje. Ziyangisiza ukuthi ngikhona ukuthi ngincede nabanye abantu ngibakhe njengoba nami zingakha.
uma ngabe ngifunda iQur'an ngiyakheka umqondo uyavuleka ngiyakhalipha njengoba esho umdali ethi wal Qur'anil hakim le Qur'an lena ilethe ukukhalipha izosivula ingqondo subhanallah. Quran is al-Furqan, is a criterion. iQur'an yakusiza ukhona ukwehlukanisa phakathi kokuhle nokubi, phakathi kwento umdali ayifunayo nento angayifuni. Ngingamthandi kanjani ke uMuhammad sallallahu alaihi wasallam? Kodwa manje indida amaKristu awamthanda uJudas Iscariot, wonke esengihlangane nawo awamthanda uJudas Iscariot. Mawubabuza bathi umdayisi, bathi umthengisi, bathi umkhapheli, bathi umbulalisi ongenanembeza. Wayembulaliselana uJesu Kristu, wayemdayiselana uJesu Kristu, wayewumkhohlisi uJudas Iscariot ngoba wayezenza umfundi kaJesu, kanti yena uyazazi ukuthi uyimpisi egqoka isikhumba semvu. KusamaKristu akusho kambatha umntwana. Lalela-ke indida mfowethu nawe dadewethu la ifike iqhume khona-ke manje ngalo Judas Iscariot amaKristu amenyanya kangaka, amzonda kangaka. Ngikutshelile ngathi mina uMuhammad sallallahu alaihi wasallam ukuthula makube naye ngiyamthanda ngoba ngiyilento engiyiyo ngemsebenzi yakhe, ngenxa yakhe umdali wathumela yena emhlabeni ukuthi azosivula amehlo, asivule ingqondo, izambulo zehle ngaye zifinyelele kithi. Lesambulo namhlanje esikhuluma ngaso is true Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukuthi namhlanje siyakwazi ukuthandaza kahlanu ngelanga. Namhlanje siyakwazi ukuthi sikhiphe imali yabampofu. Kumanje nje kusasa lokusayo iRamadan, inyanga yokuzila iyaqala. Through the efforts of Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngingamthandi kanjani umuntu onjalo? Ngingamthandi kanjani umuntu onjalo? Namhlanje ngiyakwazi ukwehlukanisa phakathi kokubi nokuhle. Namhlanje ngiyazi ukuthi ukholo luyini, ukholo lweqiniso luyini, through ama-efforts kaMuhammad sallallahu alaihi wasallam. Kodwa manje indida ngamaKristu azonda uJudas Iscariot, kube kunguyena umuntu owenza ukuthi bahlanzwe ngegazi likaJesu. Kusho amaKristu athi amaKristu wona awasenazono, izono zawo zahlanzwa eGolgotha ngegazi likaJesu. Manje umzonda kanjani umuntu owaba isizathu sokuthi wena uhlanzwe izono zakho? Angizwisisi lento yenu maKristu. Yingakho umdali ethi imqonda niyisebenzisi, you are deaf, dumb and blind. Imqonda niyisebenzisi, niyimungulu, niyimpumputhe, niyizithulu, kodwa niyakhuluma, niyabona, niyezwa, nenza ngamabomu, umthetho niyawazi. Umzonda kanjani umuntu owaba isizathu sokuthi wena izono zakho zixolelwe? Kusho nina nithi bamgwaza ohlangothini kwaphuma amanzi negazi ukuze nisindiswe. Nonke nina nithi nisindisiwe, nithi nina nahlanzwa ngegazi likaJesu. Kumanje la eTV ngibukela amaZayoni bathi bona bageziwe bahlanziwe ngegazi likaJesu. Kodwa lo Judas Iscariot owaba isizathu sokuthi bona bagezwe bahlanzwe ngegazi likaJesu bamzonda ukufa. Phela ukube uJudas akazange amthengisa uJesu, ngabe nina amaKristu anizange nihlanzwe nina ngegazi likaJesu. Kufanele ngabe nina uJudas nimthanda ukudlula wonke umuntu okwaphila emhlabeni, niyamphakamisa, nimnikeza iflegi elimhlophe ukuthi Judas you are a hero, Judas wena iqhawe lethu. Kodwa manje indida ukuthi nimnyanya ukudlula wonke umuntu enake namnyanya emhlabeni. Vulana amehlo ke maKristu, ayikho lento yenu yokuthi izono zenu zahlanzwa ngegazi likaJesu. Ayikho. iBhayibheli lithi umuntu nomuntu uyofela izono zakhe. Akukho la iBhayibheli lithi uJesu wazofela izono zabantu. Akukho. Lapho iBhayibheli lithi uJesu wazofela izono zabantu. Akukho. Ngoba kube ngempela uJesu wazofela izono zenu, ngempela wayifela izono zenu, ngabe ngiyaphinda, ngabe uJudas nimthanda ukudlula wonke umuntu owakwaba khona emhlabeni ngoba uyena isizathu. Ngaphandle kokuthi uJudas athengise ngoJesu, bambulale ngendlela enisho ngakhona, belokhu bengambulalanga.
Kodwa lo Jesu wenu nina nimkhonzayo namhlanje esenimbiza ngoNkulunkulu, ukuba uJudas akazange amthengise babengeke bambulale, izono zenu zazingeke zihlanzwe. Manje nimzonda kanjani umuntu owaba isizathu sokuthi kuhlanzwe izono zenu bese nina niba yidalwa ezintsha? Hayi, anginizwa maKristu. Hayi, anginizwa maKristu. Ake nicacisele ababukeli, ake nicacisele iAfrika yonke, if not iSouth Africa, ukuthi kahle lento yenu nenzani, yini lento le eniyenzayo. Ngoba njengoba umdala esezinde niyimpumputhe, niyithulu, niyimungulu, umdala uqinisile ngoba umqondana usebenzisa. Ake nginikhulekeleke maKristu. Sengathi umdala nganivula ingqondo, anivula amehlo, niqale manje nisebenzise umqondo. Ngiyanizwela mina, ngiyimi, angiseyena umKristu, ngaphuma kubuKristu ngoba ngibona ukuthi imfeketho lento ayikho. Ngaphuma kubuKristu, ngalibona iqiniso. Nawe mKristu ngiyakukhulekela ukuthi umdala akuvula ingqondo, akuvula amehlo, ulibone iqiniso njengabanye bethu asebelibonile iqiniso, uphume kulobu mnyama ohamba kubo uzohamba ekukhanyeni. Njengoba ngikuzwela mina, ayikho into engingakwenzela yona mina ukuthi ngikutshela iqiniso, kodwa ake uzizwele wena ke manje mKristu. AmaKristu amangaka bafowethu ayesihogweni. Ibhlungu mina inhliziyo yami mangibona leyo nto leyo. Ngikhuluma nje ngamaZayoni angangozulu emakheni. AmaZayoni nje odwa, bonke labantu, inkumbulo yabantu, inqwaba yabantu abangaka bayesihogweni bazi. Hayi ngcono mfowethu kuye esihogweni ungazi, ngoba uzofika uyisothi bengingazi ukuthi ngiza la. Kodwa namhlanje mKristu wena ukhetha ukuya esihogweni wazi. Ngendaba yokuthi uthanda ukucula, ngendaba yokuthi uthanda iuniform, ngendaba yokuthi wena uthanda ukuhamba imilindelo. Thina sithandaza 5 times a day. Nina umdali nikhuluma naye ngesonto kuphela, ngelanga eli-wrong futhi ilanga lokukhonza uSathane. Angikuphindele. Thina ama-Muslim sithandaza kahlanu 5 times a day. Nina umdali nimkhumbula nina ngesonto ngelanga futhi eli-wrong, ngelanga lokukhonza uSathane, ngelanga lokukhonza umlilo, ngelanga lokukhonza ilanga. Yileli langa nithi nanikhumbula ngalo umdala. Sengathi umdala nganivula amehlo, anivula ingqondo maKristu. Nani nonke nina enikholelwe eBhayibhelini. Umdala nje anivula ingqondo, anivula amehlo, niphume kulobu mnyama enihamba kubo, anilethe ekukhanyeni. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.